In the Bankulu. Yaphinda ngekhethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uMazulu. Amen. Bantwana bomthando uNkulunkulu, namhlanje kuthunywe umntwana omncane. Sikhula la ekhaya besizwa befundisa abadala. Bomfundisa ukukhulisa isibisi. Base gospel. Nabanye befundisa abadala, umfundisi uMadala sababona. Umfundisi uMadala sababona naNazaretha. Bethi abantwana singazi bakhuluma ngani. Namhlanje sesiyabona lokho bekukhuluma. Amen. Umbangela uNdlazi lo uthunywe namhlanje. Ngiyacela ngiyazwezula uNkulunkulu wabantu. Ngiyacela uNkulunkulu wamakhosi. Ngiyacela uNkulunkulu weAfrika. Ngiyacela uNkulunkulu sathandwa ngaye emhlabeni. Ngesikhathi sikhunjulwa singelutho emhlabeni wonke, kepha uNkulunkulu wasikhumbula. Wasithumela uShembe ukuthi azoba uNkulunkulu kithi. Ngicela ukuthi uguqa kwamelana nomntwana makube ukulotshwa kwami lokuhamba. Amen. Uguqa kwamelana ngiyacela ukuthi amakhehla kithi ombazini, oswebelele, ondlazi, oshiyaphahla, osomlibo, osemana bonke babekhona namhlanje. Bakhunjulwe ezwini kaShembe ukuthi amathambo abo aguqile phambi kaNkulunkulu. Amen. MaNazaretha ngiyocela nami isibindi sokuguqa phambi kwenu ngomhlabelelo waka 124. Basila ngokuphilisa isabamba Bantwana bokumthanda uNkulunkulu, sinenhlanhla thina esambona uShembe. Sinenhlanhla MaNazaretha okubona unyazi lwezulu. U-April 3, 2011 wawuzohlukanisa ukuthi obani abamfanele uShembe, obani abangamfanele uShembe. Sinenhlanhla thina uNkulunkulu wasithanda ukuthi sizoguqa la kulomuzi wasebuhleni bamaNazaretha. Amen.
imini city yasezulwini. Bantwana bokumthanda uNkulunkulu, namhlanje unyazi lwezulu lisakhela amabhilidi kulomuzi. Lisakhela idolobha elisha elingakaze libe khona emhlabeni. Leli dolobha elakhiwa lana Nazaretha lizoba ngaphezulu kwayo yonke into emhlabeni. Lizoba yinhle ngaphezulu kwako konke emhlabeni. Hawu, uyasibiza wasezulwini entabeni engcwele yaseKhenani. Uthi wozani bagcotshwa, nangempela siyasondela ngaNazaretha sizingane. Uzosipha isipho esikhulu kakhulu, uzosipha ibhange. Uma kukuthi uyazifunda incwadi uzokhumbula uNazaretha ukuthi amabhulu kulelizwe ayelutho, ayehlupheka ehlushwa amangisi. Kwathi mayithatha umbuso ngo1948, into yokuqala ayenza aqala afunda ukuzimela, avula amabhange awo. Abadala babakhumbula oFalsters Bank. Avula izikhungo zawo ukuthi athuthuke kulomhlaba sikuwona. Amen. Thina ke sinenhlanhla ushembe wesihlanu emhlabeni Nazaretha ufike nako konke okuhle. Uthi uNkulunkulu entabeni la sivela khona lento yenu yokuthi nakhe izindlu ezinhle, maningene ezindlini nime ngenyawo, kepha abadala bona bayaguqelwa ayiphele. Lithi igama sisakhele nabo izindlu ezinhle. Amen. Nazaretha unyazi lwezulu lakha imini city ePheni, lisipha amabhange, lisuka lapho lithi sonke sakhiphe ezindlini. Amen. Kanti usafuna makhona na esinye isibusiso sesesikhona emhlabeni, mthetho wakho usafunani? Awufundele unumber 16 emthalazweni weSabatha number 16 ka. Ngoba ngiyabona ukuthi inkungo lena isasibambile Nazaretha. Funda usawumeleni kaJehova. Nazaretha mhlawumbe ngithunyeloko nizokhuluma lelizwi lodwa lokuthi kusihawukeleni kukaNkulunkulu sisizwe esimnyama, ekuhlekeni kwethu emthethweni wakhe, ekulahlekeni kwethu emthethweni kaNkulunkulu. Nazaretha phela thina siyabantu abamnyama sasimazi uNkulunkulu ngafika umlomo. Kwakuthandazwa kuyiwe entabeni, kubizwe izithixo zethu zenzeke izinto zibonwa abantu, ngoba uNkulunkulu besimazi naye esazi. Kwafika abantu Nazaretha basedusa, kwafika abantu basikhipha phambi kaNkulunkulu basifaka ehlathini. Kwafika unyaka laze lafika uthando, kwafika unyaka Nazaretha uNkulunkulu wehla ngokwakhe weze emhlabeni ozoba usheme phakathi kwethu. Amen. Funda lapho. Wasibuyisela kuye ushembe Nazaretha unyazi lwezulu lusipha konke lokhu, lusibuyisela embusweni sasinawo umbuso ensimini yaseGeni. Funda ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe. Okukhulu afuna ushembe kimi nawe emhlabeni ukuthi masibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengokuba singabantwana bakhe kakade. Njengoba sasingabantwana bakhe kakade. Ake siyibuke esifukweni Nazaretha, omunye nomunye akabuke umntwana kaNkulunkulu. Amen. Asizibuke esifukweni Nazaretha, omunye nomunye abona into enhle eyathandwa ezulwini ewena, kwathi mayifika ushembe emhlabeni wathi uyiNazaretha. Verse 6:19. Ningimusele nami. Nazaretha ngumntwana omncane, ngiyabhibhidla ngiyacela ukuthi ningimusele kushembe, ningimusele kuNkulunkulu womhlaba wonke, ngoba
unyazi wezulu umhlaba wonke uyakhothama kulo. Amen. Ukuba ngiphiwe amandla okushumayela Ukuba nami ngiphiwe amandla okukhuluma ngoNkulunkulu. ngivule umlomo wami Ngithi mangivula umlomo wami. ngize ngiyazise ngesibindi imfihlo yevangeli. Inkosi kusise baba. Silana Manazaretha sizofuna imfihlakalo yevangeli. Sizofuna imfihlakalo yezwi likaShembe. Silana Manazaretha sizofuna imkhondo yezimemezelo zezwi likaShembe. Amen. Ubona sinokuduka, ubona singaboni phambili ingoba sihambe sibuye siba. Siyafika Manazaretha sivela entabeni yaseKhenani. Umfundisi ukhuluma igama elinzima kakhulu entabeni. Sizobuya intaba. Uthi umfundisi uzama. uShembe uyasipha okuningi. uShembe uyasipha okuhle. Wakubala. Wabe sefunda incwadi eNazaretha ethi uyakusiphika kusasa uShembe. Manazaretha uShembe ngeke avume ukuthi akwazi uma ungayigcini imithetho kaShembe. Ake kuthi lo nyaka omusha uNkulunkulu asiphe wona kesiqale phansi mina nawe. Siyibuze umbuzo ukuthi kanti siyoqala nini ukhonza unyazi ngomthetho onyazi? Sizoqala nini ukulandela uShembe ngamazwi kaShembe? Senzwa yini Manazaretha sithola manje siyabantu abafuna ukulandela uShembe ngendlela esifuna ngayo thina? Eyethindela iyapi? Eyethindela ihambisa abantu phambili. Ngizoxwayisa Manazaretha ukuthi cha eyethindela ayila siyakhona. EkaShembe indlela eyala uShembe asizela khona. Amen. Ingakho ake sinte ukuthi sifuna ukulandela uShembe ngokuthanda kwethu, ngokubona kwethu. Ake sinte sibuyeke Manazaretha ukumphikisa uShembe uma elibeka nathi silibeka. Usiphe into kakhulu kulonyaka uNkulunkulu. Wasiza ngaphakathi wathi wozani baxoxa. Wasipha ibhange. Ngabe umunye nomunye uyaphuma Manazaretha uyocela bangakubo ukuthi kuthiwa u50 rand ukuvula kule bhange. Ake sivuleni sonke. Amen. Ngizotela ibhange Manazaretha ungasabi kulo. Konje uthanda ukapithe wena. Konje waStandard Bank uzusha mina ibhank lami uStandard Bank. Bakwazi khona na. Uyini khona ngoba ulutho. Namhlanje uNkulunkulu wakho ukulethele indlela yokuthuthuke. Uyabona ukuthi kwenziwani la ekhaya? Amen. Uyabona umhlaba wonke kwenziwani? Uma ucabanga konke lokhu kungenzeka ngoStandard Bank wakho. Uma ungasuka manje umnyama uyakhona udala kuphe u10 million kwakha nomuzi ungawuthola. Konja wazi. Lapha kuma form khona ngizokuxwayisa khona kubhalwe khona ukuthi umbala muni. Umbala wakho Manazaretha iwona oshoyo ukuthi inzalo ezakuwela engakanani. Ukuze uhlale njalo ucindezeli, uhlale njalo ungelutho, kepha uShembe uyasala. Namhlanje uzosivulela izinto egcekeni. Amen. Inhlanhla enkulu le Manazaretha obaba abakubonanga lokho. Abakubonanga obaba lokho. Esikubonayo thina masikwamkele ngezandla ezimhlophe. Masikwamkele ngeinhliziyo ezimhlophe ngoba kusuka kuShembe, kusuka onyazini, kukuphila ithi. Amen. Abangazazi lesizindaba abantu batshela bayo sazi
Ngiyabonga unyazi lwezulu ukuthi nami ngumntwana omncane lempilo engiphethe yesithathu. Mangibheka ngo-1988 kwakumele ngihambe kulo mhlaba. Ngangithenga imoto yami yokuqala i-Ford Escort. Abadala bayazazi lezi moto. Ngathi mangihamba ngaleyo moto Manazareta sisuka eClermont sizinsizwa. Sami sumthandazo kwaSanti. Kukhona amajika ngaphayana kaSanti i-4 way. Uma udlula nje umgwaqo oqhawayo ngesi olandela umgwaqo. Mase sibuya ngale Ford Escort. Leyo moto yayiningi kakhulu iposini ngalezi zinsuku. Yayipanel vele. La ngemuva ngiphethe insizwa siye emthandazweni. Kanti zona masila erobotini Manazareta kuyasho ukuthi nomshayeli wakhona wayesemusha mangibheka. Angibonanga kahle ukuthi ngapha eChatsworth uqhamuka uMercedes uthelile. Ithe mangifaka imoto Manazareta Mercedes wayithatha. Yaphendwa ka5 phezulu. Sathathwa sonke kwakhala ambulance sonke into. Ngoba besiphume emthandazweni kaShembe unyazi lwezulu Manazareta alizange livume ukuthi lelo hlazo lidlule lapho. Sahamba solala esibhedlela. Uma ngilele esibhedlela Manazareta kwafika udokotela. Igama lakhe kuDr. Grootboom. Dokotela wamathambo lo eThekwini omdala. Mayifika kumina uyangixilonga uthi kimina wena uphuka umqala. Cabanga umncane. Kufika udokotela omdala uthi uphuka umqala. Usuyacabanga manje ukuthi ukwababone nabantu bephila ngaphandle komqala. Ngabona ngalomzuzu ukuthi akhipha iseko lendaba. Kwaphela kwacishe zonke ibala. Manazareta ngahlala u6 esibhedlela. Bezama ukuphesha udokotela. uNkulunkulu emuhle laba bantu abegcwele kuphane veni ngemuva wabakhipha bonke. Balala 2 days esibhedlela bagoduka bayikhaya. Amen. Amen. Insizwa zimthanda uNkulunkulu. Insizwa zuhambela umthandazo. Zifuna transport zihambe, zifuna uNkulunkulu ukhonzwa ngakuphi ukuthi izwi likaShembe lande emhlabeni. Amen. Amen. Kwathi ngo-2002 yaphinda leyo mpahla. Bengihamba ngeNissan Navara 4 liter. Ngitshela ukuthi cha manje sengisafe. Basho njalo uma bekudayisela isitolo. Manazareta nalapho futhi ngangiyakushela. Kulokhu bengiphuma ngesabatha ekseni ngithi ngiye enkonzweni. Kwaqhamuka eIndia nalo kuthele kakhulu. Lafika la ngiqeda. Yikho ngithi namhlanje lempilo engiphilayo yesithathu. Kusho uNkulunkulu Manazareta wasebuhleni unyazi wezulu. Wayelinde ukuthi nami ngibone imisithi yasezweni. Amen. Amen. Senhlanhla Manazareta. Ake sifukane nje ubuko seceleni kuwe. Umtshela ukuthi unenhlanhla wena. Amen. Wayibona imisithi kaShembe emhlabeni. Awubuko seceleni umbuzo ukuthi isitezi amanazareta asalala emkhukhwini agibele itezi wabo usonile nje isitezi awumuzi. Cha Manazareta. Sibakhulu uthi uShembe ngo-1992 ephethe inkonzo layihleli. Ake nifunde ukuziqhenya Manazareta. Kodwa ke nibhale. Niqhenye. Manje yini kangaka sahlela. Yini sahlela kuShembe. Yini kwayithina manje sesiqala ingoma wathi uShembe singayihlabeleli. Kwenziwa yini Manazareta sahlela kuShembe uShembe senza kithi neyibusiso thina asekho lapho sesiyahlela. Kwenziwa yini uthi emncwabeni weNazareta ubona Nazareta lengubo emhlophe kanti uhlabelela ngesikhona la ekhaya.
Kwenziwa yini Manazaretha? Lokhu usukwenzayo kusisaphi? Siyatshelwa nsuku zonke ukuthi umhlaba wonke uzehleli. Ayikho into ezoba yinhle emhlabeni ngaphandle kokuNazaretha. Amen. Manje thina senzani masifaka inhlabathi emsebenzini kaShembe? Ake uzibuze ukwambona uShembe enza lapha. Manje ukuthatha konje ukopela mina mvangeli wakho, mina mfundisi wakho. Ngizokuxoxela namhlanje ukuthi akunazuba. Elashela isikulo. Ingakho uma ufuna ukopela, ngiyakufundisa namhlanje, thatha iphepha nepeni, ake ukopela uShembe. Amen. Kopela unyazi Yesu. Manazaretha siyolahlwa. Shembe kade esixwayisa athi bayeza baningi kakhulu. Kade uNkulunkulu esitshela ukuthi ngesikhathi usukuma wena kufika abayishumi endaweni yakho. Uzobuya kanjani? Uzobuya ngani? Ngoba wena uyahlehla. Okwangaphandle uyakuthanda. Shembe wasiphi ibench. Kodwa siyoganana lapho kuzalwa amakhosi. Wena siyashintsha. Sekuyashelwana khona, sekuphatha amabhasikiti, sekuya umthubano nemali. Manazaretha. Ngabe khona na okunye okuhle emhlabeni okuphinde kube khona ngaphandle kaShembe. Umane usukuphiwe singakuphucwa ezulwini, ngabe khona okunye nawo uzophinde ubone la. Ngizothi kuwe Mnazaretha, cha akukho. Ngikhuluma kahle mina ngoba uNkulunkulu uvumile. Umhlaba uhambile. 1998 bengiseFlorida, United States of America. Ngababona Manazaretha. Kuthi laba bantu abakwaziyo kunye kuphela. Cindezela umuntu omnyama ukuze bakhuphuke bona. Ngihambile Mnazaretha sengibuye eKampala eUganda ngiyobatshela ngoShembe. Isabelo sami silula. Number 16 thawo zesabatha kuphela. Ukuthi ekusawukela uNkulunkulu la emhlabeni wonke from Cape to Cairo. Mhla uNkulunkulu esikhumbula wasikhumbula ngento eyodwa kuphela, kwethi siShembe emhlabeni. Amen. Uma uNkulunkulu efika emhlabeni wazosho into eyodwa kuphela, ukuthi asibuyele sibe abantwana bakhe njengoba sasingabantwana bakhe kakade. Manje wena waphinda wamphika simbonile eKigali nasengibuya khona eRwanda, ezweni kaKagame sengibuya khona. Ngafika ngahamba emamarket akhona ngabakhombisa uShembe tubayamazi na abantu abamazi ngathi yebo. 2018 bese Cape Town. Uthi uShembe Cape Town Manazaretha sengizoqala umhlaba namhlanje ngizolihamba lonke lelizwekazi laseAfrika. Amen. Ngizobatshela ukuthi abalunge uyeza uNkulunkulu wabantu. Amen. Phela nabo sebayazi Manazaretha ukuthi uyisiqila uma emhlabeni ungenaye uNkulunkulu wakho. Awukhombisisize emhlabeni esiphumelelayo, esiziqhenyayo, esingenayo uNkulunkulu waso. Amen. Isizwe uNkulunkulu waso Manazaretha. Isizwe ngamakhosi aso. Njengoba ondaba ezitha bephambi kwethu sibakhulu, amahlombe ahamba phezulu ngoba siphelele. uShembe ke uzosifundisa ukuthi maphelele siye kuye Manazaretha. Ngingumntwana omncane, kepha ngithunywe umsebenzi omkhulu. Ngeusuku olukhulu kakhulu, usuku lweSabatha. Jeremiah 17:21. Jeremiah 17:21. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
gijima funda baba. Usho uJehova uthi, Kusho unyazi lwezulu luthi qaphelani Manazaretha. ningathwali umthwalo ngosuku lweSabatha. Masihloniphe iSabatha ngoba yilona elumkhosi wentethelelo ehlawushele eza emhlabeni okokuqala wasipa khona wasika khona iSabatha. Funda baba. Ningawungenisi ngamasango aseJerusalema. Manazaretha uma abashumayeli besikhuza bethi singakwenzi lokho ake sifunde ukuthi singakwenzi ngoba abathunyiwe ukuvikela ubungcwele ukuvikela umuzi kaShembe. Amen. Nkosi. La ephakameni uma uyinazaretha kumele uzikhethe wena. Amen. Uthi uShembe unyazi lwezulu ethatha umsebenzi wakhe phela kwaba mkhulu phambi kwethu Manazaretha. Amen. Umnikazi wako konke. Ngiyamthanda ubaba umvangeli umdluli angithenga nehlala. Umayithi konke okuhle kufanele uShembe. Ngoba konke okuhle okukaShembe. Mhla sakufunda lokho impilo zethu ziyawushintsha. Amen. Ngoba konke okuhle ukaShembe, konke okuhle kufanele uShembe. Lutho unyazi lwezulu cha sengiyanqaba noMnazaretha kwami. Amen. Umuntu akasazugqoka uMnazaretha engazange aguqe athi ngiyayikhetha inkosi yasebukhali. Amen. Ahambe ayobhabhadiswa athola umthetho bese egqoka uMnazaretha aye ku-23 aye ku-25 aye ku-14. Amen. Manazaretha uShembe ukwenze njalo usibuyisela la wasibeka khona. Amen. Uma uyinazaretha kumele wazi ukuthi ukuze impilo yakho iphelele kukhona isigaba ezintathu okumele uyiqaphele. Khona izigaba Manazaretha okumele uzazi. Esokuqala isigaba Manazaretha ukuthi lo uNkulunkulu esihamba naye uyakhethwa. Amen. Amukho ophoqiwe lapha phakathi noyedwa. Kumele uguqe umkhethe uShembe. Amen. Uma sumkhethile uShembe Mnazaretha kusemahlombe akho ukuthi umazi lo uNkulunkulu. Ukwazi uNkulunkulu Mnazaretha awufundele. Number 25 page 12 number 25. Ingane kuqina namhlanje Manazaretha bazosha abanye bathi siyakwazi lokho. Ingane encane ephiphizayo funda baba. Umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho. Uma sumkhethile uShembe Mnazaretha ngicela ukuqaphele lokho. Umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Amen. uThixo wakho umthande ngayo yonke inhliziyo yakho. Kukhona imfihlo lana. Uma sumkhethile, uma sumkhonza, kukhona la fanele uhlangane khona nobabili. Wena noNkulunkulu wasebuhleni unyazi lwezulu. Lapho kumele umkhonze ngenhliziyo yakho yonke. Mnazaretha namhlanje ngizothi ake sivuse le inhliziyo. Inhliziyo yakho yonke akebheke unyazini. Amen. Funda baba. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Mnazaretha ake sifunde ukunamathisela umphefumulo wethu kushela. Amen. Ubona ziyahlangana izinto ingoba sinamathela endaweni eziningi. Ukunamathela kwethu ama China athi one mind.
one mind usho ukuthi ukubheka into eyodwa ume kuyo akasimo onyazini. Amen. Ubona nje ubhizi la ibhekeni kuthiwa ukhala insimbi ngapha ungena umthandazo wena ukhe emthandazweni usafuna usibanibani ophethe okuthile kwezinso ufuna usibanibani ophethe okuthenteni okwani ingoba vele eyakho inhliziyo owakumphefumulo awukho onyazini okushela. Uma uyinazaletha ake ufunde ukumkhetha ushele bese umnamathisela inhliziyo yakho yonke nomphefumulo wakho wonke. Amen. Ngoba ngokwenza intalo kukuphila kwabakini phela sizokhonzela bona la njengoba benibancenga njena bonke ukuthi namhlanje ake bavume bangene kaShembe izulu phela phakathi kwabo khona banenkani okhanya lemtshelo kwabo. Namhlanje benze bancengele ukuthi ake bavume bonke bathi uShembe uNkulunkulu. Amen. Lokho kukhanya kaShembe basondele kukho namhlanje. Sho njalo uJoshua uthi mina nendlu yami siyokhonza uShembe. Amen. Ake ngibuze wena njengobulana endlini ushiye bani? Wena njengobulana kwenziwani endlini? Imuphi lo uNkulunkulu omshiye khonzo endlini? Inazaletha makuphuma lesabatheni liyakhiya yonke into. Amen. Livala yonke into. Lingenisa umhlangano futhi la ekhaya tshele umuntu hayi bantu bami nami izivakashi zami lana ke kusemzini kaShembe. Amen. Mawashembe umuzi umthetho osebenza la ekhaya munye. Mina ngakhuliswa ubaba wayemthanda uShembe kule minyaka yakudala. Ubaba wayinendlela elula mokwafika usikiso sekhaya ukuthi uyadlula ukuthi umakhelwane hayi bese donsa umnazaletha nje afake egazini akakumenyisa. Okungcono baleka mokwasha usikisula uzongena umthandazo la endlini kaShembe. Amen. Ngoba nina wayengenayo eminyaka engenayo imithemba. Mnazaletha uma ufuna ukuphila kulokuhamba ubokwazi ukuthi okokuqala zikhethele. Uma uzikhethela bese uyanamathisela inhliziyo yakho uyanamathisela umphefumulo wakho ngoba ngokwenza njalo uzolibona elikaShembe izulu. Amen. Amen. Ngithe kuthathu kukhona okwesibili. Okwesibili mnazaletha uma usumkhethile uShembe wayithatha lendlela wahamba ngalendlela ukuthi ubuphile ubunazaletha. Amen. Amen. Bakhala abashumayeli emathempelini ukuthi cha omakoti bethu umbona ngesabatha nesicholo ephelela impela kepha masumbona ka pick and place omunye umuntu. Masumbona kahulu wethi komunye umuntu aseyona lento oyibone ngesla ngoba thina konjawazi phela thina sethweswe bese thweswe thina inkosi ijokwe Sing happy
Manazaretha mina ngizoyicelela njengesoni emhlabeni ukuthi uNkulunkulu nami ngiphele inhliziyo yokuthi uNazaretha bungaphinde busuke emahlombe kini. Amen. Amen. Bungaphinde busuke enhliziyweni yami. Bungaphinde busuke ekuhambeni kwami. Kuthi noma yini engiyenzayo, noma yini engihambayo, noma ikuphi ukukhulumayo olalele eze ukukhuluma iNazaretha. Amen. Ngoba ushembe wehlela lonke emhlabeni. Angisakhulumi ke thina okwathiwa sigcotshiwe eNazaretha. Okwethu kuyasinda kakhulu. Uthi uNkulunkulu ngesiqu sesini phezu kwentaba endala. Hawu nina nigwetsha intambo. Thina sigwetsha intambo ulive. Manje ukuthatha pho ukuthi ucocome. Noma sugcotshiwe pho. Kuba wena othi ufuna unoke edokodweni ushila ngamaphilisi waphethe. Awu. Hawu baba. Uthini ugcotshwa manje? Hawu Nazaretha. Washo njalo usheme isiqu sesibili. Akubona aManazaretha lehehla kuyena. Ethi mayisondela kuwo aManazaretha lehehla njalo. Asiceleni unyaka musha aManazaretha. Futhi lo nyaka owezibusiso. Amen. Amen. Uthe uqala entabeni yaseKhenani sabusa kakhulu. Mhlamba wasaphone kuwo sathi. Into esibuse ngayo. Saphona amabhange. Saphona izike, siphiwe yonke into yasemhlabeni. Kepha uthi masephethe ubhobho ushembe singakhohliswa ngokomhlaba kuphela. Ilo uNkulunkulu simlandelayo thina. Ukupha konke kwasemhlabeni kepha yakwinhliziyo nowakumphefumulo mawunamathele kuye yedwa. Isikhathi sami sincane ngingumntwana ngesaba. Manazaretha mawuyiNazaretha okokuqala ubomkhetho ushephe uphelele kuye. Okwesibili ubophila uNazaretha. Abantu mabafunde kuwe. Ake ngibuze la msebenzi osebenza kuwo bakhona nje bakopela kuwe. Uthi umama oqotho, umama oyiNazaretha into nje. Emsebenzini khona ababheka kuwe. Ukuthi insizwa eyiNazaretha umuntu oqonde mufuna ukuqondile hamba kusibanibani into nje. Bakopela kuwe. Bona omakhelwane endaweni. Kunje nje inkomo zabo. Ukuthi akhulu phambili. Uthi ushembe lo phambi kwethu 2018 samampondo singenisa inkomo zomhlangano zikaSeptember angikhohlwa le ndaba Nazaretha. Uma singenisa inkomo ziyalandelana imoto siyabanga ke thina duba nophethe inkomo enkulu ngoba phela emehlami mina alo ukuthi ngimkhulu kunawo ngoyena inkomo ingaphezulu kwako impondo size yasabeka. Uma sezingena izimoto uyaphuma uNkulunkulu kulesango la ngale ziyangena imoto. Ufaka isandla ephaketheni uJehova Nazaretha. Uma sikhipha isandla siphuma sigcwele ama-200 agcwele isandla sathuka sonke sabheka phansi. Hawu wasibuka konjanazi mina ngiphethe konke imali ngiphathe eduze kuze mawuyicela ngiyikhiphe ngokunike eduze. Amen. Amen. Manazaretha ngizokuxwayisa kulo uNkulunkulu esihamba naye ayikho into engekho. Amen. Ayikho into engekho. Uma ufuna imali amamiliyoni ahleli ufuna imoto eyitezi ukhona konke. Kepha yena ufuna umphefumulo wakho, yena ufuna wena uphelele kuye. Amen. Uzithele zonke lezo moto uzifake ngaphansi uzobheka isipho la bese sidabukile uhlale bese ubheka yena bese uthola ukusindiswa. Amen. Amen. Ngizothi Nazaretha lokuhamba esawukhethelwa kunzima kakhulu. Lokuhamba kufuna umuntu ongakhathali ukuthi ngigcotshiwe. Kepha ngoba eyiNazaretha uyakufundisa ubuNazaretha. Amen. Amen.
Okwesithathu kumele sikufunde eNazaretha, ake sikufundise kuNazaretha. Wena wahlala ecampusini nje na, iflow yonke ayazi ukuthi iNazaretha. Hawu. Abafundi lutho nje kuwena. Uma uNazaretha ubokufundisa uNazaretha. Amen. Ube ibhuku elivuliwe. Ube iBhayibheli elivuliwe lokufundisa uNazaretha. Awufundele. SayiBhayibheli ngoba phela kulona la ekhaya. Siyankashela nje. Page 22 number 46. Senthandazo yenkashela. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Manazaretha, uyabona lokubhala akubhalelwanga abagcotshwa. Akubhalelwanga abakhokheli nabefundisi. Kubhalelwe wena osemkhethile uShembe uthi uNkulunkulu wakho. Amen. Amen. uShembe uthi ukuze uphelele ekhaya iba umuntu ofundisayo ubuNazaretha. Uqale egcekeni ubufundise ubuNazaretha. Awumtshele bazofunda kanjani ekhaya egcekeni ubuNazaretha ngoba wena awunasikhathi. Wena nesikhathi sasikisa usiqaphele. Uba nezindlela ezingapheli. Uma uyiNazaretha awusihluphe ukuthi emzini wakho la uhlala khona awube khona ulala nathi. Amen. Awube khona uvuka nathi. Amen. Amen. Ngoba nina yizona ikhonkwane lezo. Uma uyiNazaretha ubofundisa umntwana wakho ekhula ekwazi ukuthi ekhaya umdlalo la ekhaya umi kanje. Noma sehambile sethola amabhasari ayofunda phesheya uyofika ufunde uNazaretha. Amen. Uyofunda nathi emabhilidini ngoba nina wafunda ekhaya. Amen. Uma ufuna ukuhamba nokuhamba ukaShembe iba umfundisi, iba umuntu ofundisayo konke ngoba ngoba wena wamkhetha uShembe. Ngoba wena uyakuphila uNazaretha. Wena futhi umfundisi wokuhamba ukaShembe emhlabeni. Thina ke esesifini sihamba amazwe eNazaretha kuyadabukisa. Uyofika endaweni uthola ukuthi isigodi sonke abamazi uShembe. Manje mozolinda ukuthi ufuna ugcotshwe kuyoba njani. Cha. Umuntu mofika lapho uthatha isiqephu sakho ubheka isihlahla qale phansi uthilala nathi namhlanje. Basondela abantu ubatshela ukuthi nanguShembe bazobuzana bebodwa. Hayibo, imuphi lo Shembe na? Phela uNkulunkulu wabantu thosefikile. Amen. Amen. Sikhethiwe thina. Sengathi ukukhethwa kwethu kungabe kungena kwemindeni lesile la ekhaya. Sengathi ukukhethwa kwethu kungabe ukusindiswa eNazaretha kula macala siwatholile. Amacala abazali bethu abawashiye kithi. Amacala thesiqala phansi futhi siwakhe eNazaretha. Ngizoba nginengela oldazo ushiyaphahla. uNkulunkulu akukhumbule phela nje namhlanje. Ukuthi umsebenzi wakhe mawande emhlabeni. Ukuthi umbuso wakhe mawenziwe la emhlabeni njengoba wenziwe ezulwini. Amen. Lawo mazwi uNkulunkulu akuphe wona. Inkosi yobusisa phezulu la. Amen. Lithe izwi lamazwi. In the Bankulu.